Come on. Bengihlupheka, bengihleka, ngishengazana nabo. Come on. Bengifuna uthando nje. Kodwa watholani? Kodwa ngathola kungaphezulu kwako. Ngase ngaphiwa negama elisha. Yeah. Nguthandiwe, ngibona ngila. Yenzelwi. Ay, ngoba ngingcono mina. Ngifumene umusa. Ukuthi nje ngithandiwe manje. Esakhiwe igama eli. Oh, baligama lakho. Yenzelwi inceba ngelwi. Ngifumene umusa, oh. Ngaphiwe igama. Banigama lakho. Khona into ethi hayi ngoba ngingcono. Wey'ngane zakwethu, umculi-ke we-gospel uthi nazo ngolokhu iqhubeke njalo nokucija-ke indodana yakhe ibukeke inekhono eliyisimanga, wey'ngane zakwethu. Njengoba-ke la kade becula, wey'ngane zakwethu, abantu abaningi bayababaza-ke ubuhlakani-ke noma-ke ikhono lendodana-ke noma-ke lo mfana wakhe obukeke sasemncane, kodwa-ke unekhono-ke elibabazekayo, wey'ngane zakwethu. Mina-ke ngifisa ukuthi ngizwe uvo lwakho noma ukuthi wena ucabangani-ke ngale video. Hlala lapha kwi-comment section.